Ukhuluma kubiza okunye ukhulumayo, ungona vele ngithulele ngoba uyazi abafana bayagcwaneka. Mawulobo uphendulana, ukhuluma kubiza okunye ukhulumayo, ungona vele ngithulele ngoba uyazi abafana bayagcwaneka. Mawulobo uphendulana nabo, ukhuluma kubiza okunye ukhulumayo, ungona vele ngithulele ngoba uyazi abafana bayagcwaneka. Mawulobo uphendulana nabo, angenze lunge bafana bamaye ozanokude wena, angenze lunge bafana bamaye ozanokude wena. Yela mina nginsizwa we, yela mina, yela mina, phela mina nginsizwa we, ngabehlula lobhuti benu. Yela mina nginsizwa we, yela mina, yela mina, phela mina nginsizwa we, ngabehlula lobhuti benu. Ngisho mina isinsizwa wemnganami, angeke ulunge kimi. Ngisho mina isinsizwa ngingedwa, ngisho mina isinsizwa wemnganami, angeke ulunge kimi. Mina ngisho mina isinsizwa ngingedwa, ngeke ulunge kimi. Yibe mnganami, ngumenzo izinto zenzeke ngoba baye babuza bona labo bathi yengabe uphumile kanjani nomfana namakethe kade simbophele kona. Angithi bangibone sengingaphesheya, engani bangizonda laba. Ngikutshela kanjena nje mnganami, ngiphuma phansi ebhulu emakhuzeni ngamakhongwane la ngisuka khona ntangazamashinga ome sengibuza ibholela nje umfule engiwuphuza ame senginganaki nonaka anibathi umathanda encane ngoba kwendalo sakuyisefada umqansa ovukuza zintuthwane umsiya nehlobo urhabadirhu nansi ngifele empini anibathi imfoloko encane njengogoza amaqatha amakhulu insiza ethi ayisawuthi ubhontshisi wanake ibone ngaphambili entombini unodakalazana ozomakhwa banisebeshilo ijubo lakhala emthini ngokuzibonakalisa anibathi umsuthu wetshela lelikhulu angiqede kwavela ofezela babe babili abazama ungithatha amashansi aqede ngalibhosa ngalibuyisela angithi angayifakazi ulungisani mfowadlamini wayekhona nhla ngingababhemu itshe ligade utshwala besilungu mna mtheka kamnandi wabanemali umadla lesi nje ngoba ngazongibuza kwisershe sakho anisona sazazi into ezimnandi okuchaza kona nami ukuthi ngimnandi-ke kuleyo ndawo ngikuthinte na wothi ngicela sengicuphisa nje mnganami ngoba kudala kwasunginukela wena. Uyakhumbula ukuthi wena wathini? Uyakhumbula utshela abafana bangakini ukuthi ababubuye bangitshela ukuthi lapho esodibana khona ngeke buze bumile utshani mngani wami ebalaza ushaya emunde wena mnganami la kungafe khona ngacela udede ngakubona ushalaza nje ubheka phansi ukuthi kwentombi efuna ukuqoma ngase ngimangala nje awu kanti buphi lo msizi ohlezi uthi uyibona wena. Angithi angayifakazi umlungisi umfo wayekhona umlungisani umfo kaDlamini naye wayekhona umpendulo umfo kaNsimbi naye wayekhona uyayazi leyo ndaba umuntu mseni umfo kaHadebe naye wayekhona angayisho leyo ndaba. Angithi uyisidididi esididizele saye sodidikela phansi emasamini angithi wabona usuphefoma ngeenyawo mhlazane ubizwa ngamasoka amahle kanti hayi uyasawe uyayazi inkinga yakwehlela mhlazane uphefoma egala mnganami kule ndavundava yesibhi lakho all promoter ngoba kuthiwa kwazwakala ngephunga lenyawo mnganami base bekuhleka abantu. Angayifakazi usabela umfo wakho la naye wekhona lapho ngoba kuthiwa naphansi e-DMG mnganami la kade urekhoda khona akekho umculo waphinde wangena emva kwami wawashiya sekunuka washiya umoshi wazwakala ngephunga lenyawo kanye namakhwapha. Ngiphinde ngikuxwayise mnganami ngokuthi wena ugijima usho ukuthi ama-CD cover ngezicathulo zasemholweni kanye namashethi akho wophephu usukhohliwe nokuthi mina nguzonda amadixa angizwani isidala namadixa umosha indawo angakithi nje. Uzabona manje umculo sagijima esashutha ngezipova mngani wami wena. Othi ngikutshele mngani wami mina insizwa engizaziyo ngakithi ezimele lo mculo ukhona agensima phezulu emahlathini ukhona usilolo phansi emnqundiweni akhona amasoka amahle phansi le emasameni ukhona uhandsome phezulu edazini ukhona umagolide phezulu esicedeni yize naye noma esagqoka amaklasi kodwa usangalungiseka-ke yena-ke. Ngithi nonke bafana bangakithi ngishone nenikhuluma sande ngithi wozani lapha ke bafana ngingikhombisa ukuthi uqondaniswa kanjani ukotini mawufuna ukushutha ama-CD cover mngani wami. Hhayi lo doti eniwenzayo nina. Ngiphinde ngikuxwayise mngani wami wena ukuthi ugijima uthi wena washawa wena wawelisa ipholela, wabonakala usungaphesheya kwepholela, sase sibuza ukuthi wele kanjani, ubani wena? Uthi mase ngikuqunsula nala mampinyana ngamehla nesadamu ngekhanda nihlezi nilandelana naye, nihlekane iziphongo, nihlekane ububi. Oh, okay, angithi utshela yimi mngani wami, ngisamba nesamba umgodi sawulala saye sasusa sasusela emasameni, ngoba kuthiwa safika sasusa umsindo futhi nakhona yengithi khwebu umalala ephenduka isusa sodweshu, ngoba yonke inkinga iqala kuye, ngoba kuthe isikhuluma sesibuya ngomkhwezele kwagijima amaphoyisa, kwagijima induna khona ngakithi, kanti eyabani le ngane kwakumele ife yona? Oh, okay, wayithinta kamnandi usibani, wayithinta kamnandi usibani, wathinta kamnandi, wacofacofa kamnandi usibani, ngase ngishisela igazi, wathi angishaya umuntu. Oh, ikhona imfolozi emnyama phansi lapha ey'ntanjeni, uyibambile nje, uyibambile nje, kanti ukhona umketuli lapha kuma-backing, usho kamnandi. Ithi ngiyishaye le ngoma esejabula umhlengo umfokazulu, anibathi into ezimnandi, o-cheese nopholoni, ukudla sakudla, bakhala nyoko bathi kufihleni ngey'khethi, amaphara asepoyinti ambamba amyakhala ngo-amen. Uyizwile usabela umfokakhwela, undu umfokakhwela nawe uthi ubesezwile, uqhubekani umfokazaca naye uthi uyizwile, usiyabonga umfokazonde phansi ententeni nawe uthi uyizwile, umpendula umfokansimbi nawe uyayifakaza le ngoma, yayivuma umthulisi umfokantombela phansi e-150 kwafela ubala, ayithi semnambithi lapho anulapha kwezendidane, wayivuma zenga usibhamu phansi kwezegcokamilisha, nazi insizwa engiphusha nazo-ke, uthi abani umfokadlamini, ulungisani umfokadlamini, umlungisi umfokamnguni, umntu umfokadebe, uthamsanqa umfokangcamu, uthembelani umfokamnguni, hayi nabo bathi bayizwile le ngoma. Ngithi sengiphuma abafana bami ngimtshele kanjena, ngithi wonke umfana ozama ukusongela mina yobe efana njengesitabane esizimisele ngokukhulelwa, ngoba into engeke ize yenzeke leyo, kanti nojesu akayifaki ishothi bafana bami, asambe.